Iningizimu Afrika yonke la kufinyelela khona lo mbukiso njengamanje bafowethu ngilibingelela nje mina ngumfowabo ovakasha umshele intombaza khali inyembezi umnandi kapheli njengesidi lensimbi ngidabuka phansi le esifundazweni noma ku province yaseMpumalanga inhloso yokuthi sinenzele lo msebenzi namhlanje kunitshela kabanzi ukuthi uVumazonke ngibani futhi udwabukaphi futhi udume ngani futhi utholakala kanjani ngoba abantu abaningi bayayazi kakhulu ingoma engidume ngayo kodwa abamazi umnikazi wayo oyiculayo bafowethu uVumazonke umfana udabukalina nje emkhondo noma iPitrative endaweni yasemabola ngicabanga ukuthi engidume ngako ngike ngakhipha ingoma ethi Yimi ibhoza eminyakeni nje endlule impela abantu abaningi bayazi ngoba iyadlalwa nakuma radio nje kakhulu le ngoma ethi Yimi ibhoza noma ungacula njengami ugqoke njengami uhambe njengami iculwa yimina loyo bafowethu ngiyacela ukuba ningisupport kakhulu futhi ningeseke ningibeke ebalazweni kumuntu ke osilalele njengamanje uyakhona ukumqasha uVumazonke noma umbhuke ezokunandisela mhlawumbe kumcimbi wakho noma ku-event angikhethile ke bafuthu lonke uhlobo lomcimbi ngiyatholakala kulona ngabe umshado umemulo umembeso event or iparty konke nje uyakhona ukungiqasha lapho ngizonandisa ngamanani phansi siyafika nje senza umsebenzi sinijabulise nabafana nje kube mnandi kakhulu bafowethu abantu abafuna ukungiqasha mhlawumbe ngizonandisa noma kubasakazi abafuna ukungithinta mhlawumbe ngibe nama interview kuma radio wabo wonke nje umuntu odinga ukuxhumana noVumazonke uyakhona ukungithinta enambeni yami ethi 060 70 57 190 ngizophinda 060 70 57 190 noma uyakhona ukuya lapha kwa Facebook ufike usearch ku account yami uzobhala ukuthi Lindumuzi bese uthi space bese uthi Vumazonke ungisende different requests ngizoyiaccepta lapho uyi-account yami leyo ozoxhumana nami kiyo mangabe ungidinga kanti ne-page ngicela abantu belifollow kakhulu kumanje likhula ngendlela elisimanga on Facebook uyasho ukuthi Vumazonke bese uthi SA ufike ulike lapha bafowethu ungene nje nimemane nonke nibe baningi la ngipusha khona umsebenzi kulabantu abangakayizwa lengoma ethi Yimi ibhoza ngicela ugijime njengamanje ka YouTube ufike usearch uthi Vumazonke Yimi ibhoza uzoyibona ingoma lapho nje ngifaka isithombe ngigqoke ezimnyama ufike uyilalele nje kakhulu bafowethu ngiyacela ukuba ningeseke bafowethu uVumazonke useyinxusa lana impahla engigqokile ijacket enhle kakhulu strong futhi equality Africa's join iyona lengigqokile njengamanje ziningi impahla zatholakala ama-through suit ezodadewethu intokazi nezinsizwa insizwa nje ziyageza zagqokela ama jacket ngicela bafuthi niphume nonke niwathenga ezitolo ngeyinkani ngokwenza njalo yokusupport mina uqobo lwami bafowethu kukhulu kakhulu enginithembisa kona kulonyaka niyazi abantu abaningi ukuthi ngomuntu ama surprise noma ngeke ngilisho ilanga lembi ukuthi uyi-album kaVumazonke izani ngoba abantu abaningi bayayifuna futhi bahlale bengifonela bacela i-album bafowethu umsebenzi sibhizi ngawo njengamanje kepha mangabe usuzophuma ngizonazisa njengamanje ngicela isilinde ningisupport nje ngayo yonke indlela bafowethu makwenzeka bafowethu ungangitholi enombolweni yami yocingo ngizocela ukuthi uthinte nayi number engizokunika yona naka WhatsApp futhi iya WhatsApp kakhulu yakhona ukuxoxa kuyona mangukuthi airtime unayo usho ukuthi bofuna ini Vumazonke lo information kumina izofika nje kobe njalo inumber manager yami le umakhulukhulu uBhungane ithi 071 30 34 952 ngizophinda 071 30 34 952 naka WhatsApp iyatholakala noma uyayifonela uyasho ukuthi uyambhuka uVumazonke noma mhlawumbe ufuna umfaniswane kaVumazonke noma mhlawumbe ufuna yona lempahla engiyigqokile inhle kakhulu bafuthu ngicela nonke lihlobe ngawo lempahla le igcwale nje umhlaba wonke ngiyabonga kakhulu ngani zawethu.